Sanibonani nonke, nginamukele futhi kwi-my channel Somxova channel. Ngizonithulela nazo izindaba zanamuhla ezigcontisa amathi nezidabukisa abafethu hleze zikhona. And ngibonge-ke noxhaso lweni bafethu nikhona nonke nithanda i-channel kaSomxova TV. Ikhona lapha ku-YouTube, ikhona ku-Facebook, ikhona Instagram. Ngiyabonga bafethu uxhaso lwenu kakhulu. Ngithi izandla idlule ekhanda. Naze zanamuhla. U-Andile Gumbi ufihla izolo njengeqhawe ebeliqavile nezinkumbi zabalandeli beyinxuse kakhulu ukuvalelisa owashona nge-25 October Esray. Ngithi abaculi bodumo begospel bazobe benesikhathi sonke sokuncokola nge-17 November eThekwini babungaza igospel yayo, bagubha iminyaka yegospel nokuthi kusabanjiswane kahle nabalandeli bakhona. Abaholi be-ANC bakuleli kuthiwa bahluthene ngeziphakela bebanga owesifazane and bacishe babulalana kakhulu bedubulana. uRafael Griffiths umlingisi wembewu The City ephinde bomsakazi kweGagas FM uthiwa yena unenhliziyo encane kakhulu. Lokho uveze esiqephini ebesenziwa laphana Ingrid Cinema. Kanti umculi owayedume kakhulu ngelithi Elvovo Dilango owayekunye neBig Nazi lo uthi kuleli ubulawa indlala yembuqabhuqa oseze wathumela amavidiyo amaningi ezinkundleni zokuxhumana. Uthi lo mlisa indlala ibhizi yambulala kanti futhi nasezinkundleni zokuxhumana befuna ukuqashwa eqhubeke ebuyele empilweni yakhe owayeyiyona.